For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever. Alisebenza ukuphila kwempilo yethu wenzele ubuhle begama lakho. Amen. Awufunde lo 36 ngifuna ukwehlala la chapter 13 izenzo. Izenzo 13 verse 36. Yebo. Ngoba uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe walala ubuthongo wabekwa koyise wabona ukubola. Amen. Cela sikhulume le ndaba ekseni. Yakho noNkulunkulu wakho. Yakho nokudela umuzi wakho. Yakho nokudela izinto zonke onazo. Ubuye uzohlala phansi. Njokuhleli la awuhlalanga ngoba nakuswela izinto ozenzayo. Uzokhonza icebo. Uzokhonza iplani kaJehova. Owakuplana emaphakadeni uyafezeka ngenxa yakho. Angiphinde lento wayiplana yofuzo lwakhe. Lento wayiplana ukuthi asenza abantu basifuze noma sekungena isitha sahlukanisa umuntu noNkulunkulu. Kodwa waphinde wadala indlela entsha yokuthi ubuyisane naye. Wena wangasala usho ukuthi kubuyela icebo lakhe. Haleluya. Ngicela wenze ngendlela yokuthi ulwele ngizwe
kulwele ukuthi ungaphazamiseki ngoba lokho okwenzayo akusikho kwakho. Icebo likaJehova liphumelela ngawe. Uyazi ngiyayithanda lezi nsuku esiphila kuzo. Musu ukukhathazeka uma kuvela inunu, ezinye zizenza ukukholwa, ezinye ibiza igama likaJesu, ezinye zibiza amanzi namafutha, ezinye ziyilokha, ezinye zingonkulunkuluwane, ezinye ngonkulunkulu abakhonzwayo. Ungakukhathazi ngoba kuyalingisa. Kunjani lezi manje musukwenza izinto ngathi uyalingisa, wena usecebeni abathola uJesu. Angwele mva lungiselela. uDavid akavela ngoba inkosi nje, waba nzima ukuba inkosi wakhe. Izimo wabhekana nazo, uma ungathola esodwa ngeke uvuke kusasa. Ngisho sodwa nje isimo esabheka noDavid angeke uvuke kusasa ngoba kuphelile ngakho. Kodwa ngithanda into eyodwa yokuthi le ndoda kaJehova wala noma isizondwa ifamily yayo. Angifuna uyibheke nje, mhla igcotshwa uSamuel akekho ahlala iqhude. Ngisho namagwinya abakwenzayo bathi phindele imvini. Kodwa usuthola into engaka, kungabikho noyedwa ojabula ekhaya. Icebo likaJehova linjalo. Uyabona uma uzofinyelela kulo, awuhambi uye e-tuck shop bakushayela izandla. Abanye bathi soke sibone kuzophelelana, abanye bathi uyalingisa, abanye bathi siyamazi. Ungakuhluphi nakancane, yazi ukuthi usecebile. uDavid waqhubeka noma bemgijimisa ngomkhonto, egijinyiswa isitha sakhe, wasikhulule emadimoni. Ngoba uyabona bazalwane, wena memzokufundisa uma usujikelwa yibo bonke labo usubenze baba ababhishopu. Ukujikela uzukhale wena, awujikele uzwamba ukuza uNkulunkulu. Ngempela uJehova uthi lento engenza i-right impela. Kodwa akuzwakali uma wenza into ekushaya usecebeni ingasukanga esandleni sakho. uSawuli wayephethwe umoya ofufunyana. uSawuli umphethe, ngiyacabanga kwase kuhluleke intelezi nakho konke abamshunqisela khona. Kwalanda uDavid weze ngaphethe lutho, ephethe nje ugubu, eluphethe ugubu. Ngoba lolu gubu lolisikhuluma ngalo naleli cikulongo levangeli ungalithatha kude wena. Kodwa malifike kahle endlebeni liqhelisa abaphansi, baqhele namathuza nabo bonke abakulandela bayaqhela uma sekukhulunywa ugubu lukaJehova. Ngoba sulubethwe kahle, ufuna ukubethwa kahle ungalujahi, noma lujahile ungalubhimbi, lubethe kahle. Walubetha uDavid, wahamba umoya omumbi kuSawuli, wasala wayinkunzi malanga, umoya omubi uhambile. Kodwa akuphela ngasikhathi indaba bese kutheni uDavid uyagcotshwa. Nayi inkinga unjani? Ugcotshwa kwakhe awangasuka abanye. Indaba yaqala kuJesu akaphindanga ayikhuluma indaba kaDavid. Isicabanga basale bayihlabela imbuzi bayidlela namadodana akhe, yena usesehlathini. Ngoba number 1 basuke benza into engajwayelekile yokumema bonke abafana bakaJesu kanti umnikazi womcimbi akekho.
uyedwa manje ngithi kwamenywa kwaJesu umbiko usufikile ukuthi ngiyibonela inkosi kwaJesu wase kukhethwa kahle abaqoka isuthu njengami wathi Eliyabu no Abinadabu yibi impela mase kufike bona uyelo wahlangana uyacabanga kwadlula ugqoko lwenyama kwahayiswa la kwenziwa konke kwabonke nabe kwenziwani ngangekho ungangibuzi kodwa laba babekhona badla kamnandi badla kanjani kwatholakala ukuthi inkosi lawo kanti inkosi ayikho ungakhathazeki ukuthi kwenziwe imicimbi kini kanti vele bekudingaka wena unyathele nje bengakubizi bathi wena onizinto zakho ngiyangizwa ungahluphi lokho umcimbi kaJehova akakhathazeki ukuthi bawenze ngaphambi kwakho noma ngemva kwakho abawenze wabantu kodwa wakhe awenza nomuntu wakhe ayikuzwakala ayikose isilekelele ake sihlukane nento zabantu wena wakho umcimbi wakho ujabule sithando haleluya elinye langu lokukhale wena mama yini abakithi bangangithandi ilento abayifaka kuwa bezulu ayikho kwabakithi haleluya bakhona bazalwane kwaJesu uphondo luphakamele bani aluphakamele Davide uyena wagcotshwa amafutha laba thola uvaselini kuluma nathi bathole ini uvaselini nawo bayithengele eTakshop kodwa uphondo olwaphoywa yisu wathiwa luthwale Samuel haleluya uye nalo kwaJesu ngizibonele mina inkosi wenhliziyo yazo amen bayezwa amen uthi ngimtholile wenhliziyo baba thank you Jesus ngiyithanda le ndaba awufundele u23 khona la lapho ufunda khona u23 akumfundi sanibonane esontweni amen ngizama ukususa le clarity yokuthi uyithanda ihlobo thuna angisho ukuthi ungayithandi kodwa kukhona esingeke enhlizweni kaJehova ake ku23 funda phela qala ku22 esemkhiphile wabavusela uDavide abeyinkosi afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu ongowenhliziyo yami ngifumene ubani kaJesayi umuntu oyini umuntu ongowenhliziyo yami kusho uJehova athi ngifumene wani owenhliziyo yami sengathi ngahamba kancane noJesu inkuni la ithi ngimfumene uJesu umefika kini usimakade wenza njengoba efika kuJeremiah wathi ngakwazi ngiyakabumbi ngakubeka umprofeti
awuhleli la awuhlalanga ngemistake waziwa kwelesithathu wathi khona uyokhamukela lapha kwencumana ozoba ngenhliziyo yakho manje inqondo ayivumi inqondo ayivumi uyazwela too much kodwa ubhuti ngenzima yini engayenza kudade wethu yini engayenza kumakhelwane cha ayikho into oyenza isizathu usukoba wenhliziyo kabani angiphinde uzokwenza icebo likaJehova ngoba wenhliziyo kabani bakhona bazalwane alenzeki icebo ungekho enhlizweni kaJehova fanele bese enhlizweni kaJehova uzenze icebo ngawe lezi zinto ezizokwenzeka ziyaphambana nenqondo yakho ziyaphambana nenyama kabani angisayikhulumi ke yehlo nalabo ozalana nabo ungathi nixabene kanti usenhlizweni kaJehova lengane zakho izalayo ziphume eceleni ziphume ngapha isizathu azikho enhlizweni kabani wena usenhlizweni kabani uyabiza ukuba senhlizweni kabani akusiyona into ongayithatha easy lento ongavela uyalapha kwasiba uyithole khona ukuba senhlizweni kaJehova kuneyinto eziningi esingayibala uke wathi uPawulo kwabaseGalatiya mangabe ngisakhathazwa Nkosi yami ngoba emzimbeni wami ngithwele uJesu uqobo lwakhe ubonakala ngempawu zakhe mangiphakamisa izandla uJesu mangifulathela uJesu uma ngibheka phezulu uJesu uma ngidla uJesu lezi mpawu ezikini zingikhomba ukuthi sengathi angisazalwa lapha kulaba zalwane ngizalwa kanye la enhlizweni kaJehova bangcwele hey kunezinto ezinhle zifuna uqine baba uthi uqina mbijana ngoba amazwi neyivuva neyivumvu namagabade namatshe kaShimei akuzi ngelanga elilodwa namhla yilokhu zivuka kusasa amagabade uLwesithathu amatshe kaShimei uLwesine inhlamba kaShimei uLwesihlanu uma sekufike yasekhaya inhlamba umoya uyadangala lithi iBhayibheli umoya wamudangalelana ukusikhathi sokukhonza sifikile awuzenzi wenziwa ngamatshe kaShimei ayakushaya ayikho into ebuhlungu ungcono umuntu akushaye ngesagile ekhanda kuphuma igazi bawukuthunga bastisha kunokuthi akushaye ngamazwi akushaye ngani bona kushaye kahle ngamazwi futhi awazwakali ungashawa isidaba uyothi isidakile shawa ngabakini bakushaye phakathi enkonzweni labo uyahleka nabo kube mnandi bakushaye maqede kube mnyama amehlo hayi wamnyama ukuthi isizathu senhlizweni ukubi khuluma ngabani kwaba senhlizweni kaJehova kumnandi ukuhlala kulelizwe ayakumnandazi bakona bazalwane akho mthakathi akho ma-developshipa athela umuthi wakho usenhlizweni kabani yazi yamnandi le ndawo azi usenhlizweni kaJehova usukelwa lengane yakhe endala wayizala wathi
Hawu ngithola umfana uNkosinathi. Unkosinathi kuphi? Umaguli ngekhanda. Yokusukela ngelila ngikuthele ngepapi umdoko lo yinike wona. Ithi ngithe ngizolanda utshwala la. Wakho umsana. Usho uNkosinathi. Ngane yami kanti wenze njani? Ithi ungangitshela lutho wena hambe esontweni lakho. Hayi isizathu asikho enganeni. Isizathu sikuwe. Usenhlizweni kabantu. Bakhona bazi. Yabona umuntu osenhlizweni kaJehova uyadinga ukufundiswa nsuku zonke. Niyangizwa? Afundiswe. Akungihluphi mina mawubona abazalwane bebalekela ukufundiswa la. Nsuku zonke babaleke ngapha ngapha. Nasi kahle ukuthi uSathane ungafundi. Ngoba uyazi ukuthi mangalungiswa laba bantu bamiswe kahle. Bazochitha wonke amadimoni. Nazo zonke izinto agadla ngazo zizochitheka. Bakhona bazalwane. Nilalele. Lama verse amabili awabhalelwa ngokudlala. Owafunde. Uthe ngisheshe ukuqeda ngiqedi. Uyajabula. Susalo kumfana, susala. Ngitshela. Funda uIsaiah 65 verse 6 no 66 verse 6. Funda lawo mavesi shesha. Isaiah 65 6. Yeah. Beka ulotshiwe phambi kwami ukuthi angiyukuthula ngiyakuphindisela. Yebo ngiphindisele ezifubeni zabo ububi babo nobubi bawuyise kanye. Usho uJehova. Abashisa impephe entabeni bangihlambalaza emagqumeni. Ngiyakulinganisa qala umvuzo wabo ezifubeni zabo. Usho kanje uJehova uthi njengalokhu iwayini litholwe ehlukuzweni bese kuthiwa malingachithwa ngokuba isibusiso sikulo, kanjalo ngiyakwenza ngenxa yenceku yami, angiyubabulala bonke. Angibenze njani? Kukhona abazovuza amathi bazalwa wuwe. Funda ku-66 verse 6. Sengizoqeda khona manje. Ngisafuna ukucacisa le ndawana. Sanibonani esontweni. Nina nake nezopha umuntu eshumayela kumakhaza. Mamkhulumani. Anti yabona ugqoka ijazi. Manje ke nami ngifuna ukugqoka ijazi. Funda wena u-66 verse 6. Funda. Izwi lomsindo elivela emzini, izwi lasethempelini, izwi likaJehova ephindisela izenzo zezitha zakhe. Yeah. ISiyoni lingakabi namhelo lazala, lingakehlelwe ngobuhlungu labeletha umntwana wesilisa. Kubani ozwile okunjalo na? Kubani obonile okunjengalokho na? Yebo. Izwe lingakazalwa ngosuku olulodwa. Okay. Izwe lingazalwa ngosuku olulodwa na? Isizwe singabelethwa kanye na? Ngokuba iSiyoni lithe lisenemhelo lazala abantwana balo. Mina ngiyakusondeza ekuzalweni ngingazalisi na? Usho uJehova. Mina engozalisayo bengiyakuvala na? Usho uNkulunkulu wakho. Thokozani kanye neJerusalema, nilethabele nina nonke nilithandayo. Yebo. Jabulani ngenjabulo kanye nalo nina nonke nilililelayo, ukuze ninceme naneliswe ngamabele endudu ezinduduzo zalo. Yebo. Nenyiselwe
nename ngokugcwala kwenkazimulo yalo. Yebo. Ngokubusha kanje uJehova uthi, bheka, ngiyakwelulela kulo ukuthula njengomfula, nenkazimulo yezizwe njengomfudlana okhukhulayo. Nincele, niphathwe ngey'ngalo zalo. Niwothwe nisemathangeni. Njengoduduzwa ngunina, kanjalo niyakududuzwa nina niduduzeke eJerusalema. Niyakukubona inhliziyo zenu zijabule, amathambo enu ahlume njengohlaza. Isandla sikaJehova siyakwaziwa ukuthi siseyingcekweni zakhe, athi uphelele izitha zakhe. Lalela, isandla sikabani? Isandla sikaJehova siyakwaziwa ukuthi sisezincekweni zakhe. Awuphindi isandla sikaJehova siyakwaziwa ukuthi siseyingcekweni zakhe. Lalela, njengoba usenhlizweni kabani? kaJehova. Bakuthanda abantu. Usathana ucabanga kaningi. Ukhohlwa ukuthi adle yonke lezi zinwele zabantu ayidlayo. Ecabanga nomzana. Ukuthi ngihleli la angenzanga kahle. Ayikho into esenkingeni njengosathana. Uzama ngawo wonke amandla ukuhluthula bemunye nge-hour uze kuphelele intokozo. Ngoba kahle ulwa noJehova ngawe. Uthi ngeke uthi usibanibani kade dakwa utshwala. Esiba senhlizweni kabani. Lona kade ngitshontsha ngaye. Manje usekuphi manje? Uyabona kade nenza izinto ngibulala ngaye. Manje usesenhlizweni yakho kanjani? Usesecebeni lakho kanjani? Uyabona ukuthi kufanele ukulwele lokho. Ukuthi uma lokothi uzwe lapha emathuneni ungazange uyizwele kahle. Uthi ngisenhlizweni kaJehova. Lento kufanele ibe kubani? Ungabi namadlingo asenkonzweni. Lento ayibili wedwa yokuthi ngisenhlizweni kaJehova. Ikibile nje usekhishini kusiki. Usizulu liqoqa indaba yakho. Nawe uxoxe yalo. Wagcina nini khona? Ukuthi usizu semkhule kwenulele. Nkosi yami. Bakhona bazalwane. Selokwagijingiswa izinto ezimnyama njalo. Bakhona bazalwane. Ungayifumi lento uphela inyanga. Ungakazumuza uJehova ulele. Uyazi umuntu osenhlizweni kaJehova mnandi kanjani? Wamuzwa uAdamu esenhlizweni kaJehova. Wayemvakashela nsuku zonke. Wayengabala amalanga ukuthi namhla yiSunday nsuku zonke unjani? Kufanele nawe nsuku zonke enzenjani? Ngikhuluma nani? Kufanele nsuku zonke enzenjani? Ungavakashelwa amaphupho abantu esebafa. Awukuvakashelwa uJehova nsuku ukuzizwa ukuba nje. Bakhona abazalwane belinye ilanga uyithwele usemthandazweni, belinye ilanga uyithwele uzila ukudla. Ubona inkazimulo kaJehova igcwele nakuwe. Impela usimakade usasemthandazweni ngoba le ndaba le yokuba senhlizweni yakhe igulisa isitha. Ubona ngabantu, ubona nangezimo zonke khona okwenzekile. Bakhona wawunabangani ngithi wathola uJesu basekhona baxosheni alikuwa hlwithwa ngoba senhlizweni kaJehova. Futhi kumnandi usathana. Khuluma naye.
Mnandi. Ayikho into emnandi. Uyazokuhlehle manje. Uyelelebe. Uyibheke usewukuzimalana. Lento awuyenza uzuyenza isisi. Lento awuyenza wawuyenza uzuyenza njani? Ube inkulu zimalana inkalakatha. Uthi mina ngisho. Nginokufakaza okude la ukuthi mawungena enhlizweni kaJehova banjani. Ayishumayo lapha eSakani kwangazi iminyaka wami uyazi uDovo. Wasindiswe intombazane leminyaka engisekhona. Ayigcina ikhonza lapha eThembe esontweni kakhulu. Eminyakeni yathatha imayiki yathi angazi ukuthi uJehova abantu bathanda bonke. Mina ngilokufakazi ukuthi ayikho indoda engakaze ngilale nayo la eSakani. Wakhomba konke ethembeni wathi manje yiwo wonke lawo. Mina ngitshela Iqiniso. uma sefikile ukhombisa i-background yakho. Athi uyabona ukuthi awufani. Yazi yathi angitholanga ngculaza. Kodwa nje iSakane yonke, iBrakpan yonke, iThema yonke ibuya la kimi. Yakhomba abanye athi loya naloyo noma ungabe uyikholwa vuma ukuthi ubuya kuphi. Akazenzi kufikile indoda yamadoda. Uma esekhona uthintitha konke. Lokho kade kuyihlaza kuvele kuphele ngesikhathi. Bakhona bazalwane engathi wazomuhle Jesu. Uyabona umuntu noma ngabuyela ehlathini ngoba vele ngabona ukuthi uSathane uyomzingela. Uma ngatholanga abelusa bazomlusa kahle. Usengozini ukuthi aqhubeke. Ngoba kufanele ahlale agadiwe boshwe ngenkentamo kanje. Ngoba umuntu onjeyana isitha simfuna high and low. Bakhona bazalwane. High and low simfuna phansi. Isitha. Sengisho lena ukuthi uma useceleni kanje alokuthi uzama ukubuyela emuva. Yazi kahle ukuthi useceleni likabani. Akugcinanga nje lapho nakwelinye izwe lengayishumana khona kwakwaNgwanasi. Kwasizakala intombi embili zihlala emkhukhwini nabafazi. Eyodwa ududuzile, ududu. Ngiyazi ubani unake ubani? Ubani soba usister manje. Ubani lo sisi lona? Hayi uyahlala. Lona omunye bekushumayela emini ngesihloko sokuthi ungafu isidwedwe sabafana. Imfaduko kaSipho. Yazi swap ihlala kuSipho. Angishumayela ihloko yakhala lentombazane yakhala yerola phansi yahlubula konke. Yathi kudala abafana bangenza ivovo. Kodwa namhlanje ngibonga uJesu. Yakhumbula konke bayithatha omama bayana boyithengela okusha. Weza lo mfana wayesebenza kwaBoxer ehlala naye. Wathi ngifuna ukubona lo mfundisi lo osuthandana naye. Abazi ukuthi angikhipha sengihlale nawe kangaka. Angayingena nje indaba yakhe. Weza bazohlala la eTukini mina. Batshela usazi umfana wakwaNgcobo bathi mina yeNgcobo. Angitshela umfana nizomshaya ngenduku mangisuka la. Wasindiswa lo sisi wakhumula ngisho iPentecost. Wayilahla phansi. Baqala phansi abazama izibhedlela bamqala nengubo zakhe bamisa phezulu bamfunela isayidi wahlala
wasindiswa gelekeqe, wasethola umsebenzi, wafunda isikole nalo wabuyele kuyikholeji. Namhlanje ungusista. Amen. Lona omunye angazuyini into enkulu. Ungakuvumi uma usuthole ukuba secebeni kaJehova uphinde ubuyele kuphi. Kunezinto oyibuka ngamehlo oyibona ngathi icebo likaJehova. Ukangamsili icebo likaJehova. Uba nemali eningi abusili icebo likaJehova. Kodwa icebo likaJehova lokuthi wenze intando kabani. Bayeza abantu. Hayi masenemoto enkulu ngizobe secebeni likaJehova kuphi khona. Lokho abazokushayisa lapho ungakafika emona. Bakhona abazalwane. Hayi yabona ke uma ngithola uNonhlanhla ngobe sekusecebe unamanga bazomthatha ethwathwa usale kanje uhambe uyofuna imithi sebamthathini uNonhlanhla. Icebo likaJehova uthi wenza intando kabani. Yikade efuna umbuso wami kuqala. Sifuna yena kukho konke. Bawufuna imali ufuna uJehova. Bawufuna umshado ufuna uJehova. Bawufuna umsebenzi ufuna uJehova. Bawufuna izinto zonke ufuna bani. Okunye kuzolandela. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Hayi wambisa indoda enenkwamla. Ini khuluma ini. Indoda enankhuluma manje. Fondo 36 wena standards. Chapter 13 funda. Yebo. 36. Ngokuba uDavide sekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe, walala ubuthongo wabekwa kuyise. Yeah. Wabona ukubona. Oh. Kepha yena mvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubona. Yena omezenjani? Noyamvusayo. uDavide wabona yini? Ukubona. Kodwa uJesu akabonanga yini? Noyamvusayo. Lophile empilweni yakhe akabonanga yini? Ulwela ukuthi ungakubona ukubola komphefumulo. Ayikho ingilosi yokufikela la. Wena oyilwelayo angikwazi ukuthi ukubona umphefumulo sengikholwe kangaka. Funda. Kepha yena mvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubona. Yeah. Ngakho-ke makwazeke kini madoda bazalwane. Asho sonke makubaseke kubani? Makwazeke kini Madoda nani? bazalwane. Ukuthini? Ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono. Hayi, ngalo isikhuluma ngaye kwenziwa njani? Kumenyezelwa Ukuthethelelwa kwani? kwezono. Uzobola ngobuthando. Kuyamenyezelwa. Awucinanga uDavide kuhlulela kuwo. Ukuthi yena wakubona ukubona. Kodwa walenza icebo. Kanti kuzomunye. Impilo yakhe ayithintwa bukayo. Impilo yakhe ayithintwa lutho. Noma ungayifaka emgodini yaphila. Jesus. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hey, uyaphila. Washo umhlabeleli. Athi angaphila kuwe. Uyaphila kimi. Hallelujah. Angaphila kuwe. Wesizina. Wayenzela impilo yakho. Wathi nakubona ukubona. How will never die. Noma uSathane wehlupha ukuthi sengafa ngaphila. Noma uSathane awunalutho ukuthi sengafa
ngaphili ngasuka ngathola uJesu. Amen. Hallelujah. Wathola uJesu waphela ngoba. Yes Lord. Phela ukubona. Awuqedanga usela amavesi abaligcina emfundweni. Kepha yena mvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubona. Yebo. Ngakho-ke makwazeke kini madoda bazalwane. Yeah. Ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono. Yebo. Nakukho konke ebeningena kulungisiswa kukho ngomthetho kaMose. Nkosi yami. Ilona lokholwayo uyakulungisiswa ngaye. Lalela. Ubeka umthetho kaMose ukuthi ngeke usagezwa ngegazi. Sesilungisiswa ngalo. Ngaye. Ungakubona ngokubona. Sesilungisiswa ngaye. Jesus. Esimkholwa ngomoya. Sesilungisiswa ngaye. Esingangeni kuye ngemali. Yes Lord. Sesilungisiswa ngaye. Ongabheka ukuthi unani uzalwa ubani. Uvela uze kuye uyilokho uyikho. Ufika ulungisiswe ngaye. Uthi baba ngiyabonga ukuthi bengishe namhla sengilo. Namhlanje mawungake ulungisiswe. Ithuba la ukuthi noma ngabe uthwali kuwe noma bakutshela ukuthi ngeke uphinde ube umuntu nango olungisisayo. Ungasukuma la ukhona useka phambili standards. Noma sebenza iqalekiso noma sebenza ukweqisa zonke izinto kodwa ukhona olungisisayo. Nali thuba mali ngekho futhi kuwe ngisazobandela abaningi. Bathu thakathiwe bathi abakini bakuvalele ngaphandle nango olungisisa umuntu. Nango wenza umuntu afanele Yesu. Hawu. Nango wenza umuntu kuphela amabhadi. Afanele Yesu. Nango wenza umuntu aphumelele kumnyama. Mama. Uphumelela kufunyiwe. Hallelujah. Wena lalelwa izitha